Ngilokhu ngibhalwa kalokhu, ngibhalwa ngale mbhalo engiyibhalayo. Kubhalwa ukuthi kanti uyoqeda nini ukubhala, baze bathi hawu, kade kwasa ubhala izinkondlo ungaqedi, kuyoze kube nini sewungaze uqedwe isikhathi? Cha, nami ngiyafisa ukusiqeda isikhathi ngoba sona sikala konke okungaphansi komthunzi womkhathi. Kululeka udonga olude phambi kwami, ngilokhu ngivalelwe ngasokhambeni, ngifihlelwa ukuthi abantu bangangiboni, bangalwazi lolu hambo lwami olunale migqa ecikicwe kulesi sandla elokhu iveza yonke imisebela nga kanye nalolu hlobo lwezinkanyezi kuze kufikwe ngasemshadweni la siyobe sesimvalelisa omunye wozakwethu, simfisela izilokotho ezinhle, simnika nezincomo nezibongo, ikhalo lokuthi usheshile ukusishiya. Kucelelwa nabantwana bakubo izinsuku, kubikwa nokuthi vele isikhathi asikaze savinjwa uthando, kwadelwa nokuthi ukube uke wazilalela lezi zindaba mhlawumbe inkondlo ibizomfihla, abantu abaningi bangamboni, kepha bonke abahlangana naye bakhale ngokuthi bayakuza phakathi kwakhe ukuphila. Ivelo laselithi khithi ilokhu kushelwana kwesikhathi kwakheka naso lesi sibaya samanyala la kuphuza khona lonke ihlazo ngesibindi, ibhulo liphinde ligxotshwe emathangeni, kugqokwe inalo lesihemu samakha. Zizalwe ubani lezi zingane ezinaleli bala? Zizalwe ubani lezi zingane ezikuleli bala? Zizalwe ubani lezi zingane ezinaleli phunga? Zizalwe ubani lezi zingane ezinale mpunga? Lahlephuka iqembu labakhumbuza ngokushelana kwasemfuleni ngesikhathi esihle selugiyo. Iyanda inkulumo enombabazi nemibuzo ebuzwa amazikiho azi ngobuhle balezi zintombi, athi ngesikhathi esihle sokushela izinsizwa ezinhle zaziqala ngomkhuleko kuze kufike kakhulu umoya wothando okudlula yonke le yezinkanuko, lapho izinsizwa zazicupha amacifomi zingakaze zazithola zisemacaleni ukuba zikhokhe izinkomo, zingakaze zazifika ngobubende. Manje le mbhalo ayibasuthisi laba, nani niyafana nesikomi lasevihabi elishunqa njalo ngakumabheka angabonakali. Qoqani ulwimi zingane, luyashoda ubisi kuleli mbhalo ngoba inkondlo.